Wingeneza ukuthi impela sibona lapha uKing Bhaka njengoba ke esephawulile ke udabeni luka Floyd Shivambu kulandela ke ukuselapha eqembini ke le EFF bafethu impela ke sokhumbula ukuthi kulona ke lelisondo ke sokulona ke uJulius Malema omholi ke we-EFF umamezele zona ke lezi ndaba zokuthi ke uFloyd Shivambu ke usesulele phana ke eqembini obese memezela ukuthi yena uFloyd ke usejone ke iqembu le-MK bafethu impela ke lezi akubangazi indaba ke ezinhle phakuyena ke uJulius Malema njengoba ethe cha impela ke yabona ke imigomo yethu yeqembu ke ethi ke uma ngaba kuke waba hilungu lalenhlangano uma ngaba ke uke wahamba ke wasula mangaba ke sothi ufuna ukubuya cha impela ke asibe sakuvumela imigomo ke ethi nje hayi uhambile kodwa ke lokho okwenzekile ngaye uFloyd cha impela mina ngingamvulela ke izandla aphinde ke abuye eqenjini bafethu impela uKing Bhaka bese ke sephawula ke engalo ke lolu daba ethi cha impela ke yabona la hayi man bafethu impela mina ke engimbuzo sithi MTV angifuni ba ngikhuluma kakhulu ke ngifuna ukuthi nginishele yona lenkulumo kaKing Bhaka nani ngenizwele ingilosi enkulu ke kaMalema nengilosi enkulu kaZuma kushuthi singababiza lezi ingilosi singathi uNkulunkulu bokuqala babo ingilosi enkulu kaMalema kushuthi uNkulunkulu wokuqala kaMalema ingilosi enkulu kaZuma uNkulunkulu wokuqala kaZuma zixabanile kakhulu zixabane in such a way yokuthi there was a time la khona uZuma wazi wathatha iDunford just because of ingilosi kaMalema uNkulunkulu kaMalema wokuqala noNkulunkulu kaZuma wokuqala abasoze baxolelana and umuntu ofana noFloyd Shivambu ufola under ingane noma ubrother noma second in charge kaMalema ufoda yabona ukuma kweEFF it's because of Floyd uMalema manga kwa Floyd from EFF akona ukuphuma deployment liyana my man. I wish if you can understand whatever I'm trying to convey, because this message is very crucially important. I wish if you can take it, you know, to your medulla oblongata, and you can also digest. You can also digest it. Deployment mfethu uyabona, but deployment kodwa efola under the political game le. Okay. Alekhi ilanga lekothiwa khona umuntu ofana noFloyd uxabene umuntu ofana noMalema, because labo bantu mfethu ngaphandle kwepolitiki they are also brothers. uFloyd unezimfihlo zikaMalema ezingaka amdefende kuzona. uMalema unezimfihlo zika Floyd Shivambu ezingaka amdefende kuzona. uMalema angaqeda ngecareer ngepolitical career kaFloyd if uMalema wants to. uFloyd Shivambu angaqeda ngepolitical career kaMalema if Floyd Shivambu wants to. If kukuthi baxabene mfowethu ngabe senizwe ezinye izichodi naye. So uMalema mfowethu izinga lepolitiki adlalayo likwenye level. Only those people who understand the politics and they also understand the universal politics. Laba bazukuthi bathi baxabene useshilo lo washo. Of course mfethu even now at home wena no brother wakho kuyenzeka ningaboni ngasolunye, but at the end of the day niyakhona ukuyixazulula indaba sezwana. Yeah. But le kuye vele kuzikhona izinto uFloyd angaboni ngasolunye noMalema, kodwa it's part of izinto ezenzeka within the organization. Yabona kodwa hayi kodwa ukhona yini okhona ukuthi kuxaxene ngaphela ipolitiki baba umehluko ipolitiki idlalwa ama-tycoon la. Uyabona umuntu afana noMsholozi uyayi-understand ipolitiki enje. Inkinga kaMsholozi iyi-1 njengamanje usefike kwi-stage la esemdala khona mfethu. Uyabona ama-challenges womuntu uma esekhulile ngokweminyaka, yabona kuba ukukhohlwa, kuba lula ukuthi ugcine utshelwa umuntu ukuthi sibani wenza ukuthi, and sometimes ugcina ungenzi
anything in the form of investigation to confirm either it's true or not. Understand what I'm saying? So, mawusu umdala nje, makufika ingane endala, ithi ingane encane ayilungile, wena automatically uyayidile ingane encane. Fika encane, ithi umfowethu akalungile, iwona ama challenges even abhekene nabantu emakhaya. Thola ukuthi kunengane ezoxova abazali, ithe ezinye ingane azilungile, iyona yodwa elungile. Uyayithonta engishoyo? So umuntu omdala ke ama challenges akhe masumdala I wish ukuthi umsholozi ubelingana noMalema ngeage. If bebelingana umsholozi bezo understand lento. And lento it is not going to burst anytime soon. Ilezinto eyifola under into ethi one day. Akho Floyd lamfethu ekuthiwa ujoine iMK ngoba ngempela eyimisela ukuyosebenzela iMK. uFloyd ujoine iMK because they are under such a certain agenda. And I'm speaking all what I'm conveying right now in my spiritual point of view. And my political point of view. Le nkulumo ke wenganiza kwethu engizondlalela yona ka King Bhaka ilabona ke ebekhona ke ama rules kumbe ke imigomo ye-EFF malunga ke enamalungu weqembu ke athi ke ashiya pha eqembeni mangaba ke esefuna ukubuyela ke abheke emuva bafethu ke impela ke ake niziswe niphene ke nizwisise kahle ke yona ke le nkulumo ka King Bhaka. Umuntu oshiya iqembu wajoyina elinye iqembu akavume ukuthi uphinda abuye. Kodwa uyazi ukuthi uFloyd, you can ask anyone. He's got a very special courtesy. Ukuthi yana anytime if you want to come back to EFF, he is more than not just welcome, my man. He is more than welcome to do so. Why? Why? See, because umuthonyiwe futhi ubuye one day ubuyise report. Uyabona ngisho ngasuka any brilliant. If one day Floyd Shivambu can decide to come back to EFF, can you welcome him back? He can easily tell you Ukuthi Malema is part of this moving train, so he is more than welcome if one day he can decide to come back to the organization. Bese kubhekwa abantu abaphuma ukuthi bona bavumelekile yini? Of course they are not. Of course they are. Why this one? Why this one is allowed? Why they are not fighting and revealing those secrets they have to one another? Why Malema is not showing his character that we know? Yeah? Why? Why Malema is not bad-mouthing him as much as we know him? Huh? Oh, but they must wake up. But I mean, I love Ipolitika Malema. And I also support Ipolitika Malema. As much as njengoba ngithanda ikhehla uJZ, but into engiphazamisayo ngekhehla lami iyahamba iminyaka. And mayihamba iminyaka kuba babuye badlale le politiki yokuhlebana lapha kwi-EFF labantu abaphezulu. I mean lapha kwi-MK. Kwi-MK lana phezulu babuye badla ukuhlebana and ikhehla manje futhi into zalo zabe smooth manje balilethela indaba kuthi ubani wenza ukuthi ubani akalungile ubani usenza ukuthi yonke lento ize ekhehleni. Kanti ikhehla bele ngabe manje like linabantu elibadeployile abagijima nayo ilokhuzana ipolitiki noma ilokhuzana i-train lena engabe relaxile manje lona liya monitor lapha nalapha manje liyaphela zindaba kuze kushawula yini baba olethe indaba enkandla. uFloyd mngani wami uyilokhuzana uyilento ephezulu ekhekheni kwipolitiki. Yes. Akuyena umuntu ongathi ngisayojoyina iqembu like nje an ordinary person. Ulo muntu lo othi bengabe umthatha ekumele umthembise such a certain position mase uyamnika ngoba isuke ikhona into akuzela nayo phela when it comes to mfethu education uFloyd is well educated baba is well politically educated uyabona. So uFloyd when it comes to lento zepolitiki even nami ngingangisho ngithi we assets ebale kakhulu even kwi-EFF. So uMalema mfethu bengeke avume ukulahlekelwa i-asset nje. Hayi ke wengeneza uthi impela uKing Bhaka ke uphawule kanjalo kodabeni lika Floyd Shivambu evoba ke eshiyile phana iqenjeni ke le EFF eyojena phana ke iqembu le MK bafowethu impela ke thina ke asazi futhi ke asazi ke lokho kwangempela kodwa thina ke simboso sithi MTV sithi nje ake sehle ngobonda idibane kuyona ivideo elandelayo.